Bengiphuza istout ekseni, isibanda la asimnandi, ngize ngashaya nomkhukhu mangigontshela. Into bengismayela yona mntasekhaya, bongafunga ukuthi ngiqonyiwe. Ngibonise ngisukuma ukuthi manje ngidakiwe, ngikhona ukumaintain ibalance. Zingishayile, ngilanda isitulo for ukuhlala phansi cause angifuni ukuhlala phansi. Ngahamba ngayogeza izandla for ukuvala impompi cause abafuni siyibambe ngezandla engcolile. Mawudakwe istout ekseni uba nesibindi sokutshontsha amapentshisi. Ngigcine sengijayivele ingoma kamakhelwane kaze kababuhlungu amahlombe ngathi bengiphusha even kamqhiha. Ngizithole sengihamba njengalamantombazana athanda ukuhlala endlini. Ngumuntu osaba ukushayana mara le bar ngiyithola itshontsha idlobu ngayiphusha ngamabomu. Yamarinate Eskom. Hula ithi ngikubeke, ngiphume ekseni ngithi ngiyofuna umsebenzi. Cause sebayangirasela la endlini bathi ngiqeda amachizi wabantwana. Angincenge mfana ngeenyawo cause mile femi fair blind ngasemafama. Hayi themba libuye ngoba sengizofika. Cagela ngiboneni. Inkomo. Ayangikholwa, angiboni kahle. Iza la. Isidudla kanjani? Angeke ithi ngishaya umthambo kokugcina before I die. Mara ngeke ngithole le nkomo ithi ngifakele ebhodlela esikhwameni ngizobaleka. Yeza mfana. Nale bhodlela ngimi, ibhodlela. Dadenza da. Hayi bantwana basekhaya ngeke ngishiwe inkomo mina. Mara ngathi naka isangilandeli. Hayi inkomo kabandle I give up yong. Ngathi beyibukela uJohn Cena ngesikhathi akhipha ifaduka ebhalwe never give up. Ngabuyele emuva unfortunately ngisitholanga isipani ngenxa yenkomo. Inkomo ngiyobatshelana endlini. Hula ithi ngikubeke. Uyakhumbula mos bekumele ngiyofuna isipani ngabhayiziseka. Manje ngiya komunye umjida wami, uthe uzonginceda ngithola umsebenzi. Cause makasho yena uthe ukena lonke ifamily la kule country elingangiqasha. Mara ngimkholwa cause kwayena kasebenzi. Yiyo le ndoda izithandela ukudla. Fede ngiyamkhunta, the next thing mase kumele sihamba untwana kasanayo sho ukuthi kumele siphume ngakuphi. Uyagesa, sizithole sesihambe ema-Albertine Road N45. I think for over 20 minutes ibhiya yami ize yashisa. Sagcina sizithola la kula mahlathi esingawazi nokuwazi. Ngiyakutshela. Yabona manje siyalahleka. We-Istanbul da cross lo muzi lona. Umacala sekathi sijike khona. Angazi for ini ngoba kuyathusa la. Ungitshela ngokuthi ufuna ukuchecka ukuthi phakathi kukhonani. Ngiyambuza ngithi akasaba ukungena lapha. Uthi hayi, okay bambala ke ngishaya 69. Ukuthi uyiphuzelana ibhiya yami angeke akutshele, mara mhlambe bekasathatha isibindi ngoba kuyathusa la. Hey, Kambani, iphi le ndoda? Befu. Befu. Hayi, yabona maye, sengiqala ukuthuka kamampela. Hayi ngeke, ngithatha ibhiya yami. Uva untwana. Hayi umaqala ngangenzi kanjalo. Ithi ngishaya umthambo kokugcina before ishubela mina. Ayiwandi kuphi le ndoda? Befu. Bafethu ningitshele Khambani kahle what is going on here? Bana. Hayi yabo maye sengidakiwe kamampela. Kanti ama ingredients ina how many percent le beer? Yazini fuck off ukuthuka ngiyongena kulela room ufuna impintshi yami. Noma ngabe yini lapha. Ngiyazi uJesus Christ unami.
Yabona mangaziqhamelanga lisiye angazi. Ithi ngizama ukuvula lo mnyango, mara uqinile. Ngithi ukukoba mara nakho-ke angiboni next. Akukho next la kule room. Ithi ngiyochecka kuleli elingale. Akukho next nala. Hey. Lentsha le. Ha, nawumhlolo madoda. Amanye abaleka kamempela. Hey, angeke. Sengikhathele, akashiyeki lo muntu uyanyamalala. Ngicabanga ukukhipha le mask. Me. Yabona manje angisekho endaweni. Ngithatha ibhodlela lami ngiyanyamalala. Sambe C2 sengibuyele emumva ngi1. Angazi noma impintshi yami isaphila la ikhona. Kodwa one thing for sure. Ngiyabuya. Ayipheleli la. Ngizobuya. Nahana hore mang wena? Nna ke kamo batho ba bangata ba ngpitsa ka tjakanas. Nna ke tshwere matla a tao mo. The reason why ngimshayile urolithisha sekhaya yonke. Kopa ongikhalele thishu batla o hlakola matso. Okay, 2 minutes ke tla kusela lata konto. Ushayo kami iJaganet. Eya. Phela nakimthabe. Uyazi ukuthi une twin? She's a twin. Babiza ngama 2 in a 12. Ayo muthoto shapa ngala hesi kusantsane ke phela.